Yazona abafo abantu banomona. Banomona abantu. Abantu abasinconi mntakamkhulu. Abasinqomi. Sihlezi sibahle thina nsuku zonke. Bazosho namhlanje bathi hey angisebahle ngibona Hayi, banqoma impahla banqoma thina. abanqomi thina banqoma impahla. Ungathi sihlezi sibahle kangaka bazothi Sihlezi siqwejile. thina saba bahle sizelwe mfowethu. Hey, yena zena bahle namhlanje izolo. Sabahle namhlanje. Izolo besinjalo. Abantu bazikhulele umona kubantu. Hawu, abantu banomona banqoma impahla. Bayeka Thina abanikazi bendaba. Phela le impahla mfethu kube mhlawumbe ligqoke omunye. awu besingeke zibe ziho. Phela buka, phela abangeke bayithenge phela abanye. Kanjani? Usithatha kanjani? Thina banika. Yazi bafanele vele. Hayi. Hawu. Thina sinabahle namhlanje. Ngoba nabahle namhlanje. Sabahle namhlanje. Bahle insuku zonke. Hawu. Sathi sizalwa nje. Saphele sabahle. Phela akujwayelekanga ukuthi ubone nje insizwe ezicweje kanje. Kanje wokoyibona khona insizwe ehle kanje. Insizwe ehle kanje asinto ejwayelekile. Hayi. Nabantu baye bethuke. Mina sometimes ngibona ukuthi asho bayethuka. Ingakho masingena kunyakaza umhlaba. Bayethuka. Hayi. Asazi ke. Shuthi basazokhala. Hayi bazokhala ngoba phela hey sazoba bahle ke ha. Kabi kabuhlungu. Hayi ngoba asuka. Phela kusekuncane lokho phela.